Haleluya. UJesu Kristu inkosi. Sabingelele egameni likaJesu. Simile lapha sizomemezela ngoJesu. Inkosi yethu ephilayo egameni likaJesu. Sizofuselela abantu ngoJesu. Ukuthi abalungise impilo zabo besaphila kulomhlaba. Babuyisane noNkulunkulu ngoJesu Kristu. Haleluya. Sanibingelele egameni likaJesu. UJesu mkhumbule nakule ndawo uyanithanda abantu. Bonke abantu abalalele sime lapha ngothando lukaNkulunkulu phezu kwempilo zenu bantu. Egameni likaJesu. Ngiyabingelela omama, obaba, omkhulu, ogogo, osisi, obhuti nabantwana abancane egameni likaJesu. Sizofuzelela abantu ngoJesu Kristu inkosi ethu ephilayo. Sibatshela abantu zabalungisa impilo zabo ngoba uJesu uyabuya. Uzolanda ibandla lakhe. Akafuni na ulisale. And akafuni uhambe emhlabeni maselanda impilo yakho akafuni yolahle esokweni. Kodwa ufuna ukuthi nawe usindiswe. Wazana negama lakhe uJesu. Ngoba uthi yena kuJohn 14 verse 6. UJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila akekho ebubesesezulwini ngaphandle kwami. Okusho ukuthi mafuna ukuhamba lo mhlaba uyongena ekhaya ezulwini uyamdinga uJesu ukuthi umamukele usaphila kulo mhlaba. Ngoba ikho enye insindiso ngomunye. uJesu phela ethi iBhayibheli ungumlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Uma ibona impilo yakhe ingasaphumeleli, ubona impilo yakhe ingaselutho, uxabene noNkulunkulu, uthi unamabhadi, unamashwa, unobumnyama, udinga nje uJesu ngikhale. Uzongena empilweni yakho. Abeze noJesu ekukhulula nawe. Nami ngimile nje lapha kumfana osesemusha owahawukela uJesu ngelinye ilanga. Angizange ngizale ngisindisiwe. Angizange ngizale ekhaya elikholwayo cha. Kodwa ngazalelwa esonweni nami. Nami ngakhula ngumfana ngithi ngidla ubusha bami Nkosi yami. Ngangena emadrasini bengubhema ugwayi insangu bengibhema ngihluleka ukuyeka lento nami ngaqala ngaqala kancane nabangani bami siyikhohlisa sithi siyasijabulisa kanti ngizongena esonweni esiningi esikhulu ngangazi ngizophuma kanjani kwakunzima empilweni yami ngakhona uyeka isono sama-drugs lesono sama-drugs esibamba abantu abaningi namhlanje bafana baphelile bahlale etradini sebeshiya amakhaya abo bayabantshontsha amakhaya abo abazali bayakhala ngenxa yesifuno sama-drugs beba izinto emakhaya bayodayisa befuna ukuthenga nje ama-drugs bayithatha i-tv ya-12 000 i-tv kodwa beyodayisa ngo-500 i-tv ya-12 000 ngenxa nje yama-drugs namama beke lapho Angizange ngisale sengishumayela ivangeli laNkulunkulu. Kodwa uJesu wayisiza impilo yami nami. Ngazama 4 years ukuya nabangani bami insangu sihluleka. Kodwa uJesu mina wangisiza. Bengiphuza nami utshwala. Ngaza konke okubi phambi kaNkulunkulu. Ngisoni. Kodwa wafika uJesu ozongihawukela. Wasekhulula impilo yami. Bengiyayazi indaba yokugijima namantombazane ngenza ubufebe ngilala ngashadanga ngiyayazi leyo mpilo ngilala namantombazane anama-HIV kodwa uJesu wangiphilisa nophilayo uJesu wayikhulula impilo yami sengizibona ngelutho msebenzi imali ngayiboni Kodwa wafika uJesu empilweni yami. Wasengikhulula lo Jesu usuku olulodwa. Ngizame for 4 years ukuyena ngihluleka. Kodwa ngazama uJesu oyinkosi nomsindisi wempilo zethu. Nami uJesu ngangamfuni, nami uJesu bengimbiza ngomJuda, ngimbiza ngomlungu. Engitshontshile uSathane. Kodwa that day uJesu engikhululile ebugqileni besono, ngambona ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo zethu. Angisho uJesu mina omkhonza ubuqhubeka enkonzweni nesono. Ngisho mina uJesu uzongena kuwe ngaphakathi. Ayiguqula impilo yakho ngempela. Ukhululeke. Noma ukhulule izifo akuphilise noJesu mahala ha. Shumela uJesu mahala wakho kusamali. Ashumela uJesu akhuthuza abantu. Sumeza uJesu elithi iBhayibheli ngoba samkelisiwe ngesihle nathi asiphe ngesihle. Size lapha sifakaza ngoJesu. Ngoba lo mhlabeleli aqale la usisi ethi mawukhona Jesu akumnyama. You know empilweni yakho mawunoJesu angeke uzohambe ebumnyameni, uhambe ebumnyameni nje, uhambe isangoma, uhambe inyanga zithi hayi uneso elimnyama, kudingeka uJesu ukukhanya. Uzozihamba izangoma leyo zicuthe zicuthe ziqede imali yakho yonke phu zizondle kodwa ungasizakali. Kodwa nawe uJesu osokhuluma mahhala ha akafuni nje isenti lakho, ufuna nje impilo yakho, angene enhliziyweni yakho abe sekunika ukukhanya noJesu. Bese iyafuneka impilo yakhe phambili. Bese inanophila phakade noJesu. Noma thi uyagula ama HIV ayaphila kuJesu, cancer, unoshukela uyaphila. Awukhona kodwa umhlula uJesu. Zonke izifo ziyaguqa kuJesu. Nami uzona wangitshontsha wangalisa namantombazane anama-HIV kodwa uJesu wangiphilisa. Angiphili ngaphilisi, angiye esibhedlela, angikodokotela, ngiphila ngoJesu namandla. Silethela uJesu ophilayo kule ndawo. Sebamshumela kabuhlungu uJesu, bamgxeka bakhulume into embi ngaye, kodwa sibe lapha soshumela uJesu esimaziyo wayisizile impilo yethu. Hayi uJesu ozofuna ukhuluma ngayo enkonzweni, kodwa phuma enkonzweni uyoba nenhliziyo embi, uyoba nomona, uzonda abantu, uyathakatha, uqashe ngesonto. Sikhuluma ngoJesu ophilayo osongena kwangaphakathi aguqule ngaphakathi nangaphandle, akuphilise noJesu owasifela. Asikane sina uNkulunkulu mayekhona uJesu uhamba emnyameni. Abantu bahambe ebumnyameni nje abayilungela yilutho, ingoba uJesu akekho. They need Jesus in their lives. Egameni likaJesu. Nangu uJesu mahala uyalithanda nani, akafuni yolahla. Lo Jesu bamamukela uyakhula nomhlaba usaphila nomhlaba nangale kwethuna futhi abesekukhulula ekulahlweni esihogweni ayawungenisa ekhaya ezulwini, ngoba uJesu wazofa esiphambanweni ebona mina nawe singenawo amandla okunqoba isono. uJesu unika amandla okunqoba isono esesikubambile imini nobusuku, awukhoni usiyeka, uyasibona uyazilimaza ngalesi sono esidlayo, awunawo amandla usiyeka. Nanka amandla okuyeka isono kuJesu. Ake sifune kwaJohn chapter 8, John chapter 8 verse 12. Ithi iBhayibheli ihlosisa ukukhanya kwezwe. Uthi verse 12, ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe, ongilandelayo akasoze ahambe ebumnyameni kodwa waba nokukhanya kokuphila. Amen. Ake sibongise Baba egameni laJesu. Siyabonga ngezwi lakho namhlanje, sathobeka phansi kwesandla sakho kule ntambama. Khuluma ngale empilweni zethu nasempilweni zabantwana bakho bonke abalaleli abantu egameni likaJesu. Wenza ummangaliso, abagula baphile basinde ngokuzwa nje leli zwi. uNkulunkulu shumela le ndawo ngoba umuntu akazophila ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi aphuma emlomeni wakho Nkosi uJesu. Namanje sinikela kuwe Nkosi le nkonzo egameni nasegazini likaJesu Kristu, inkosi yethu ephilayo uJesu Kristu, inkosi kuze phakathi naphakathi. Amen. Lithi iBhayibheli la uJesu into ayisho uNkulunkulu owadala mina nawe. Owadala wonke lo mhlaba wamina nosiphila namhlanje. Uvukile, ukhona udayisa, ukhona uthenga, ukhona emsebenzini. Umusa ngalo Jesu owafa wavuka, uNkulunkulu qobo lakhe efela izono zethu, ngoba simelana sime ngomusa wakhe. Baningi abantu baphelile abalibonanga lolu suku, kodwa mina nawe sigcina uNkulunkulu, ngoba kafuna yethu umuntu aphuphe, ufuna bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Namhlanje ke nangoJesu esomshumayela lendawo athi verse 12, ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya nokuphila. UJesu la, ayi Nkosi yami, siyabonga Nkosi uJesu ezilokhe namandla kangaka. UJesu umuntu ozolandela yena, engalandeli inkonzo, engalandeli isonto, engalandeli abafundisi, engalandeli abantu, kodwa elandela uJesu, uthi uzoba nokukhanya empilweni yakhe. Uzoba nokukhanya ulandela uJesu. Kulesi sikhathi abantu bahambe ebumnyameni, betshela bahambe ekhanyeni. Lithi iBhayibheli khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo indlela zokufa. Kodwa nangu uJesu namhlanje oyindlela neqiniso nokuphila, ozokusa abantu asezulwini bese uNkulunkulu akuthethelela izono zakho uma umamukela noJesu empilweni yakho, abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Ngoba iBhayibheli amandela uJesu uzoba nokukhanya empilweni yakhe, ngoba yena uJesu ukhanya kwezwe. Omlandelayo akasoze ahambe ebumnyameni, kodwa uzoba nokukhanya. Uzoba nokukhanya nokuphila. Once waba noJesu, wamamukela empilweni yakho, uzoletha i-light in your life, ube nokukhanya empilweni yakho. Masinokukhanya bese uba nokuphila, uphila kuzo zonke inkinga zakho, kuzo zonke izifo zakho, kuyo yonke ihlobo lesono esigqilasile namhlanje. uJesu kuphela okhululanayo namhlanje. NanguJesu, akekho omunye emhlabeni okuyekisa isono ngaphandle kwaJesu, akekho omunye, uJesu kuphela. Noma ungazama yonke into emhlabeni ukuthi izokusiza, ngeke izikusize, kulelo kuyabulala, kodwa ukhona uJesu ozothi uma unikela impilo yakho kuye, abese yakuthatha akuthintithe, noma useselemase kanjani impilo yakho wadestroya, usuzibona ungelutho, usinikela impilo yakho ekudleni isono. Uma uza kuJesu uzokwamukela, ayaze akulahle ngaphandle, uthi wozani naso sibofu zinjalo izono zenu, mina Jehova ngizonihlanza ngihlambulule kuko konke ukugcola kwenu. uJesu kuphela ngegazi lakhe ongahlanza izono zakho abese kuyekisa isono. Asishumayela uJesu ozomkambuza mamukela, bese uqhubeka nesono futhi umkhonza lo Jesu. Uyakhululana ngempela, uyakhululana lo Jesu. Lendlela ohamba ngayo ibuke ibukeka yinhle emehlweni akho, kodwa isiphetho sayo indlela sokufa. Abaningi namhlanje baqala indlela yabangani, abangani batshontsha bese usathane bafundisa impilo yama-drugs, baqala babhema abantu ngoba batshontshile usathane. Elithi iBhayibheli lapho John chapter 10 verse 10, isele lingusathane kalisi kuwokweba nokubulala nokubhubhisa. Usathane ayizile emhlabeni. abeba impilo zabantu, abafika kuzo zonke lezi zono zama-drugs, utshwala, zobufebe, benza i-sex out of marriage, zonke lezi zono zokuthakatha, zokubulalana, zonke lezi zono bafaka uSathane ubatshontshile ngoba efuna ukubulala impilo zabo bese babhubhisa. Kodwa iBhayibheli ethi uJesu, mina ngizile ukuthi babe nako ukuphila, babe nako ukuchichima. UJesu uzonika ukuphila bese uyachichima empilweni yakho, abese kukhulula. Nawe uyazi le mpilo ophilayo ayithokozisi, nawe usuxakekile masuyidlile into oyidlayo, masuwedwa uyasola uthi wangenelani kulesi silingo. Naku uJesu kuphela ongakukhulula, ngoba kwafika ukufa usabambekile esonweni kale kothula kuphenduka ungene ekhaya ezulwini, angene noma ngawubani. Ngena abantu abamukela, bamukela uJesu waba inkosi nomsindisi wempilo zabo. Ngoba ngisho ukuthi nami akizikelanga izono zami, ngeza kuJesu nazo izono zami, wasengisiza lo Jesu, wangikhulula entweni ibingigqilaze kakhulu impela. Ama-drugs bengibambile impela, ama-drugs, kodwa uJesu wangikhulula, wasebopha ngisho nokhalo lami, wakhipha le mpande ohlala namantombazane abantu. Ngithi ngiyawathanda, athi ngifuna imvumba yawo, ngenza isono sobufebe. Leli gama siyalibiza ukuthi ubufebe ngoba iBhayibheli lilibiza ngqo kodwa sekhonto bokuqala chapter 6 verse 9. Ngoba uma uphethe ibona ubufebe ngeke ulibize ligama liyababa, liyashisa. Abantu afuna ukucompromise bathi umjolo nani nani, kodwa uNkulunkulu ulibiza ngqo ngoba babhubhisile abantu abaningi. Lesi sono sambulala abaningi, basaba umshado lesi sono, kanti umshado wangempela uthola kuJesu. Umfana, ntombazane, uzoze wakushele athi uyakuthanda, akuthembise nomshado, hayi ngoba ekuthanda, ufuna umzimba wakho, walala nawe, uzokulaqaza ayofuna abangcono kunawe. Ngoba wathi umfana uyakuthanda, bezokulobola, ngoba lona waqala umfana owathi umntombi bakho washiya kulaqaza waya kwabanye ngoba bengakuthandi vele, befuna umzimba wakho. Ubani ozokusiza umuntu wesifazane kulabafana abakogalakajane abagxotshe uSathane, ababulala impilo zamantombazane, bawazalise, bashiye ney'ngane bengondli? Waza kuJesu ozokusiza umuntu wesifazane. Lo mzimba kaNkulunkulu odlala ngawo, wahamba ufuna amatanga akho, wambonela wonke abafana bedlala ngawe, besitshena ngawe. Mina ngiyayazi leyo mpilo yokudlala ngamantombazane. Abafana bengeza kuwe ntombazane uwedwa, qala wokuqala kushelelane nawe, mase kuzwile tshela omunye uthi loya sengilale naye, hamba nawe uyomuzwa, ahambe noma ezokushelelane nawe, nomunye futhi ashiye adlule tshela omunye eze nawe akushela, bese alala nawe, mase beqedile sekubiza ngonondidwa, bakubizela yonke lento. Umfana othanda ngempela umuntu wesifazane uzokulobola, akushade, akhiphe inkomo, unothando-ke loyo. Kodwa nofuna umzimba wakho nje, akuthembisa, akubize endoni yamanzi, akubize nkosi yami, akuthembisa izulu nomhlaba, athi uzokuthengela ibhanoyi enganalo ngisho ibhayisikili leli. Ufuna imali, ufuna nje, ufuna nje lento encane, maseyidlile iqokodo iqeda nyaka lakho bese yakukahlela, afuna abangcono. Umuntu wesifazane, banela kuJesu, uyakuthanda lo Jesu. Lezi moto sebekumoshile, usunengane engakanani, uthi uJesu uyabuyisa ubusha bakho, buyise njengokhozi, noma usuwona kangakanani, uzongithathela lo Jesu, abese aguqula akondle ney'ngane zakho, akunike ukuphila okunaphakade, akurestore lo Jesu. Nathi azange sesilungile kuJesu, seza singabasibaninginingi amantombazane edlala nathi, asiqeda nya amantombazane. Eh Nkosi yami, kodwa uJesu asesisiza. Akekho omunye wangisiza mina, uJesu. Nami umuntu wesifazane uzosiza uJesu, ngoba abafana balala nawe, uyazi na ubupreventa, wahoshula izisu, wakhipha ingane ngenxa yabafana. Bavule bathi masukuthi masebekumithисile. Bese betshela hayi le ngane angiyazi. Bathatha isinqumo sawo ukuthi hayi ngiyayikhipha le ngane. Ngiyacela ukutshela leso sono simile leso sono. Simile emkhathini. Ngiyaqonda ukuya phambili impilo kuzovaleka. Ngoba le ngane yakumangalela usuku nosuku. Athi Nkosi wangikhipha uma wami. Wangikhipha. Ngoba ukhoshelisa isono phambi kaNkulunkulu. uJesu kuphela uzokusiza leso sono. Ngoba le ngane izokhala inyenyeze endlebeni yakho ivele ibe ungayi phambili kodwa uma uza kuJesu uzobe sekuthethelela zonke lezi ngane ohushulile ahlanza abhelise ngesekhaya ezulwini bese seyasusa isiqalekiso phezu kwempilo yakho. Nangu uJesu ongikhala. Bafethu balekelani kuJesu. Maningi amantombazane acutha nawo la ngaphandle. Azokucutha iqede nya imali yakho. Baleka uJesu mfowethu. Impilo yamantombazane ayisizi. Into zona mayithanda icela uNkulunkulu uzokunika bese yakunika nemali ukuthi uyilobole. Unkosikazi wakho. Awuhambe udla namantombazane omfana. Repent ngoba lesi sono esimile emkhathini. Uzokumangalisa uSathane aphose esogweni. Bafowethu, balekelani kuJesu. Akhona amantombazane asesesegijimile alala nabafana amanye adayisa ngomzimba wabo athola ama-HIV azokuthelela uqale ugule waza kuJesu noma usugulile ama-HIV uma uza kuJesu akuthethelela bese yakulapha lo Jesu. Wazani kuJesu izothola ukukhanya, ukukhanya nokuphila. Masinikela kuJesu balokukhanya nokuphila. Kwabantu masamba kulomhlaba ngicela ukutshela uma ungahlangana negama likaJesu noma thi uthembe ngale kwethuna ngeke zikhona ukunika ukuphila okuphakade ngale kwethuna. Nami abazali bami banginika amathimba asemhlabeni. Bathi mangihambe emhlabeni ngizohlatshela ngikhushulwe ngegazi lembuzi. Kwasho ukuthi manje le nto ayisebenzi phambi kaNkulunkulu. Igazi likaJesu kuphela ehlala izono zomuntu. Kwathi ukuthi ngizinikele kuJesu. Wasengithela izono zami. Lezi abazali bami ababengikhulu sengiyeke nongabalela abazali behluleka bazama yonke into bahluleka kodwa uJesu efika ngikhulu uyangisindisa wonke amathemba asemhlabeni ayaphela uma umuntu esefika efica ukufa kodwa ithemba elimile lilodwa lenguJesu Kristu namhlanje nanguJesu uyakuthanda nawe akafuni olahlwe yanathi ukhathele uyasinda uJesu laphana kuMateyu chapter 11 verse 28 zanini kimi nonke enikhathele enisindwayo mina zakuniphumuza impumuzo sithola kuJesu kuphela ayikho enye impumuzo kuJesu uyena kuphela ozomphumuza uJesu nami ungiphumuza uJesu namhlanje ngifree angina stress muntu akho ntombazane loyinokhela la ukuthi eh ngenza yonke into ekayiphethayo yazi manje uJesu ngeke uhlushe abafana labantu bekulandele njengempukane baza uJesu kufaka inkazimulo yakhe akubiyele akhiphe lempande ekonisayo sebedlale kakhulu abafana nawo mfana ukudlala kakhulu namantombazane oza kuJesu ama-drugs akubambile oza kuJesu asakhona kuyeka utshwala oza kuJesu namhlanje usugugile uyikhehle edala usasemncane ngoba utshwala buyabulala uyaphuphisa abusizi into injabulo yasemhlabeni iyabulala khona indlela ebuka yinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sandlela zokufa nangu uJesu uyakuthanda sesizokhuleka uyakuthanda uJesu ngoba ngale kwethuna abantu akungeni noma ngubani ekhaya ezulwini khona abangeke beze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu noma bethanda kanjani badinga uzinikela kuJesu nama ngangomunye wabo owayengeke alidle ifa lombuso kaNkulunkulu ngenxa yezono ebengizenza kodwa the ngizinikela kuJesu wasengithethelela wasengikhulula kuzo wasenginika ukuphila okuphakade mafuna lapha abaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 9 abangeke balidle ifa lombuso kuliyabasho kodwa uJesu ready uthi noma thuna uyazibona ukuthi wuwe obalawo nawe lawe uyangena mawuzinikela kuJesu bese kuthethela izono zakho bese yakuhlanza nawe bese yakwenza ulungele ukuyolidla ifa lombuso kaNkulunkulu Kodwa bokuqala chapter 6 verse 9 uthi kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Lithi iBhayibheli abantu abangalungile lomhlaba bafika usuku lokufa ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Umuntu ulungisa uJesu egazi lakhe, uthi mafikela kuJesu uyahlanza igazi lakhe ezoneni zakho, akulungise ube ngcwele phambi kaNkulunkulu, angabi ukuletha kubela izono zakho, asho yonke into egqilazile uJesu bese kuphila okuphakade. Ithi maqhubeka iBhayibheli ibaba abangeke beze balihle fana umbuso kaNkulunkulu. Ngifunda iBhayibheli ngqo lizozishona lona, hayi mina. Mawulalela iBhayibheli yakhe xa ufuna ulifunde lizwe. Khonto bokuqala, khonto bokuqala chapter 6 verse 9. Ithi abangalungile abaya kulihle fana umbuso kaNkulunkulu. Ithi maqhubeka ningadukiswa. Lithi iBhayibheli laba abazobalwa bengasidukisi. Uthi kanjena nasi ifebe qala ngefebe la. Ithi ningadukisa nasi ifebe ukwenza isex out of marriage ungashadanga isono phambi kaNkulunkulu. Nabakhonza izithombe lento ayithembile izofaka ekhaya zingasini uJesu izithombe phambi kobuso bakho. Nasipingi uthi ushadile umakhopheni umuntu oshadile naye uyamchithela. That is a sin in front of God. Ungenza ungalidli ifa lombuso kaNkulunkulu kodwa mawuphendula uJesu ukuthethelela. Ithi maqhubeka nazi ihlobongi. Abantu abahlobongayo mawudla inkosi yami. Mawuthi ukhipitile nje inkosi yami, ah masiphenduke. Umkipito nje isono phambi kaNkulunkulu, kumele ushade. Yabona ukuthi masuna masuna ingane naye nikela kuJesu impilo yakho. Khona uzomkhuleka uJesu bese emnika amandla kulobole. Ngoba ukipita isono phambi kaNkulunkulu. Uyohlala wabize ngomakoti kodwa uyazi bakulobolanga. Ithi maqhubeka iBhayibheli nabesilisa abalalanayo. Itabane. Ungumfana kodwa usezintombazana. Isono phambi kaNkulunkulu ichilo lelo. UJesu kuphela ozokusiza noma igovernment ingakuvumela ukuthi abantu besilisa bashada nebodwa phambi kaNkulunkulu isono akasifuni. ISodoma neGomora labhujiswa ngenxa ukuthi abesilisa babelalana bodwa. Noma ngathi hayi mina ngizalwa nginje uSathane otshontsha impilo yakho. Noma lesbians. Khona abanye abayitabane abazala bona. Ba masturbator. Balala ngezandla. Isono phambi kaNkulunkulu leso. Udinga uJesu ozokukhulula akekho omunye. Asinawo amandla uJesu kuphela onamandla lesimshumayelayo owasiza nathi wasipha lawo mandla. Uma sikukhulekela ukhona ukunqoba isono bese uyaphila. Nimaqhubeka namasela. Uyebo uyatshontsha. Isamasela walidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ingakho abantu banamabhadi kangaka ba lezi zono bebezenza impela. UJesu kuphela ezothethelela nabahahayo abadla izono bengafuni ukukhonza uNkulunkulu. Sekani uNkulunkulu ekufuna ekulanda uthi usindise nawe wamukela uJesu kodwa awuthandi. Usekulanda manje usemgwaqeni uhamba udayisa la uhamba khona ungasaya enkonzweni ungasaya etendeni usuyenza nje uhleli nje ngoba uJesu uyakuthanda afuna uyolahla. Uthi nasidakwa abaphuza utshwala ibabalwa la abanako lihle fana mbuso kaNkulunkulu kuphela uma bezinikela kuJesu bese yabakhulula. Nasithuka bathuka inhlamba ngoba ingane encane kangathuka inhlamba ingane zingezwa nje. Sidinga uJesu ozosiza. Ingane zanamuhla zishaya inhlamba eka asibalale ngisho nabazali sidinga uJesu. Uzoyishaya ingane mzali uzuyibulale. Idinga uJesu. Ithi iBhayibheli abanako nabaphangi aba abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uthi babedlala abanye kini kepha senahlanzwa senangcweliswa senalungisiswa ngegama lenkosi uJesu uKristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Lithi iBhayibheli benjalo abanye kithi ngoba sibeka sishumayela yilo sisibamlana sasinjalo ngangisidakwa ngangisithuki ngangabalela abazali ngangimasturbate ngangumfana owenza ubufebe zonke lezi zono ezibalayo esini zazo bengizenza kodwa ngahlanzwa ngalungiswa ngegama likaJesu akangibalelanga izono zami kuphela ngashunyezwa ngoba ushumela nami la bese uJesu wangikholola. Nathi sibala lezi zono, asazi ukuthi siphi izinto senzayo. Wena kuphela enhliziyweni yakho waziyo noNkulunkulu. Thina sibala izono ezibulala abantu, eziletha amabhadi kubantu. Uthi nangu Jesu azokusiza. Sesiyakhuleka. Uthi laphana kuMateyu 11 verse 28. Bonke abakhathele besindwa abese kuzobaphumuza. Uthi abese kuJesu baphumuza. Nangu Jesu namhlanje ufuna ukuphumuza. Uzoma kanjani umuzi wakho mama ungenawo uJesu ngoba uthi uNkulunkulu owakhe umuzi yena engawakhi owakhayo uwakhela yise nolinda umuzi yena uNkulunkulu engawulindi ulindela yise. Ndiye kuJesu angene empilweni yakho. Abathathi bayakuthakatha mawunoJesu awuthakatheki ngoba kushumayela la noma mphathi walendawo ube khona abazongizama angithakatheki namandla Nkosi uJesu angithakatheki abangizama bathatha bale ndawo ngoba kushumayela la bonke abathakathi kule ndawo bayasha ngegama laJesu. Yaphela amandla abo, phupha yonke imithi yabo, phupha yonke imithi yasangoma nenyanga iyaphupha manje ngegama laJesu. Sesiyakhuleka, sesiyakhuleka namhlanje. Nangu uJesu phezu kwempilo yakho, ikhaya lakho uyabona uhlele enhluphekweni, ukhathele, uyasindwa, awazi ubona uzokusindisa. Nangu Jesu, nangu Jesu uyakuthanda, akafuni olahla, ufuna ukunika ukuphila ube nokukhanya, ube nemfudumalo empilweni yakho nasekhaya lakho, akukhulule ezonweni khona ngeke uzolahla. Sengiyakhuleka, ngiyacela lapho ukhona usho nomkhuleko emva kwami, wamukela uJesu namhlanje. Uyena ozokuhola ukuthi umkhonze kanjani, ngoba simele ashumayela, sishumayela indaba yesonto. Isonto limsiza umuntu, isonto limngenisa umuntu ekhaya ezulwini, kodwa umuntu ongena ekhaya ezulwini ohlaza igazi likaJesu. Yamukela uJesu ngoba isonto ngeke likukhulule ezonweni. Bayakhuluma beyangena esontweni kodwa bagqilaza izono phakathi enkonzweni. Dingeka uJesu empilweni zabo. Sesiyakhuleka, ngiyacela lapho ukhona yamukela uJesu namhlanje, uzokukhulekela bese uJesu uyakukhulula, bese uJesu uyakuphilisa egameni likaJesu. Ngiyacela lapho khona usho nomkhuleko emva kwami, uthi mamukela uJesu empilweni yakho, angena akubuse, abe seyakukhulula bese yakuphilisa, ahambe nawe akulondoloze lo Jesu onomusa nothando. Sengiyaqala, cela usho nomkhuleko emva kwami, uthi Nkosi uJesu namhlanje ngisinikela kuwe, ngena enhliziyweni yami, uba uNkulunkulu wami, ngibe ngumntwana wakho. Ngiyacela Nkosi uJesu ungikhulule emandleni kaSathane, ungithule yonke imithwalo engithwele yesono. Ngiyacela Nkosi uJesu unqamule uchithe zonke izivumelwano, ama-covenant engene kuwe noSathane namadimoni. Ngiyacela Nkosi uJesu ungenza ngibe libumba esandleni sakho, ngibe yilokho okuyintando yakho. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise kakhulu enikhulele nomkhuleko. Ngicela ukunikhulekela ke manje egameni lika Jesu. Baba, egameni likaJesu ngiyakhuleka abantwana bakho bonke abakuvumile namhlanje. Ngibanikela kuwe Nkosi. Bagcine balondoloze bafike Ubafihle, ufake amandla akho phezu kwempilo zabo namhlanje. Ngegama likaJesu, ngegama linamandla, ngiqasa umoya amadimoni, umoya abathakathi phezu kwempilo zabo. Ngiyayichitha namhlanje yonke imisebenzi yobumnyama, zonke izifezo zemkhathini yashisa namhlanje. Ngegama likaJesu, phansi impilo zabo nemindeni yabo, uyibiyele impilo yabo ngomlilo ovuthayo. Phosa umlilo wakho empilweni zabo nasemndenini yabo ngegama laJesu. Ngiyawahlakaza, yahlulekisa amandla kaSathane, awanasabelo empilweni zabo. Ngiyawashisa ngegama laJesu, ngegama linamandla. Abagulayo ngiyabakhulekela Jesu, baphilise. Thumela izwi lakho ngokwamahubo 107 verse 20, uthe thumela izwi lakho wabaphilisa, wabakhulula emathuneni. Baphilise Jesu, bakhulule Nkosi efeni zonke. Ngiyadestroy izifo emzimbeni yabo, ngiyabagcoba ngamafutha awayingcwele egameni kaJesu, in the mighty name of Jesus Christ. Jesu Kristu inkosi phezu kwempilo zabo namhlanje, ngibanikela kuwe Nkosi. In Jesus mighty name we pray. Vula iminyango ebivale uSathane namhlanje, baphi impilo zabo ziye phambili Nkosi, babe ngabakho Nkosi, uSathane ngabe sabathola egameni likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo kuze phakathi naphakade. Amen. Asiyabonga kakhulu. Amen. UJesu anibusise egameni likaJesu, anilondoloze, anigcine, anyuse namabhizinisi anandisele, aniphakamise egameni likaJesu. Nimkhonze kuJesu njalo, nimkhonze noNkulunkulu ophilayo obuyayo masinyane.